ukuthi ke umuntu mangumbheka lamakhehla mayengifundisa athi kimi uyabona ke njengoba imithi usuyazi kanje fanele wazi ukuthi awukho omunye umuthi omkhulu ukudlula umuntu yabo so ngitshalwa kimi lento ukuthi umuntu umuthi yabo awukho umuthi omkhulu ukudlula umuntu so mangibuka umuntu ngibuka umuthi yabo so I think ezinye zezinto uJesu abuka ukuthi ngiphila nje ku deception ku kakhulu yabo njengoba bese ngizolala nemfeneke ngimithise sengiyamangala ke mase ngifunda iBhayibhelini uNkulunkulu nje sengifundisa izwi lakhe nangokuphila ngezwi lakhe uverse 23 uLeviticus 18 verse 23 uthi you shall not lie with any beast to defile yourself therewith yabo iqhubeke neither shall any woman stand before a beast to lie down thereto it is confusion. For this ekufundeni kwakhe scripture based on lama incidents lawa what is your application kusona? Is it because maybe it was supposed to be something kwamele yenzeke noma mhlambe lesson no ithole khona? Ngibuka ukuthi kuba nguthola ngumusa yabo bengizomangala sengijajwa izwi ukuthi uyabona yonke into oyenzile emhlabeni ngiyibhalile phansi yabo bese ngiyalahlwa ke bengizoyithethelela ngani yabo so kungisizile ukuthi ngisearch ama scriptures yabo ngoba nakhona iattention yama scriptures uNkulunkulu wayifaka from 2004 namanje kusenzeka makuzoba inyanga yesithathu njalo on the third month kuba ne scripture ngesiphuphayo yes so ngisasebunyangeni kwakwenzeka kanje ngiphuphe umuthi ngiphuphe scripture kusho lento ibingiphelezela nje kanje so and into eshilo lapha futhi ngizama nje ukuquote from ilozana istory sakho and onye okusho ukuthi lapha no I think mhlawumbe lelana ukuthi enye into uyenza nokusiza abafundisi when they want to grow their churches in big numbers. All right, yeah. Ngithi akukhumbula ngithi kuba namakhehla afikayo azongifundisa. So kwenzeka ke lapho ke mangiphupha umuthi bingapheli 7 days. Bese into related nalo muthi ngophuphile client yakhona or patient izofika. Yeah. So kule case yeyigubhu zebandla zokukhulisa ibandla nokuthi abantu banikele ngaphupha ke lapho ngiphupha ngiyatshelwa ukuthi ngathi ngiyafundiswa like yabo ngiyabuzwa ukuthi what is a shepherd what is a shepherd ngesizulu hayi umalusi right bese ke kuthiwa ke hayi umalusi ke walusa izimvu yabo so nezinto ezayikhulunywa lapha izinto othi mawufundisa iBhayibheli uyithola ukuthi hawo Sathane ngempela usebenzisa into ebhaliwe. Yes. So mayethu umfundisi into ozoyisebenzisa bakwenzisa iexample ukuthi imbuzi nemvu. Yes. Imbuzi iyadlubulundela. Yabo. Imvu ilalela ivoice ka iyathoba. Yabo. So ke kusetshenziswa kamafutha emvu. Yebo lezi ezinomsilo omkhulu. Okay.
ngoba wasebenzisa la mafutha embuzi umhlwehlwe bazokhala ke abantu bathi hayi kufuneka imali njalo la hayi njengoba imbuzi ihlala ekhaya futhi idlubulundela. Yes. So la umfundisi mayethi 10,000 ebebiza 10,000 ngapha 5,000 ngapha bayathobeka njengezimvu. So ilapho ke engifundiswe kanjalo ukuthi hayi leso sigubhu ke uzomenzela ibhande azolifaka la elinye lingena la. Okay. Leli lingena la ela imali. Okay. Yeah, mayebiza imali. Leli lingena la ile ukuthi mabefuna ukubathinta mabefuna bawe. Yeah, lila umenzela. Babefika kodwa. Khona wafika. Yabo ngoba angithi ithi mangiyiphuphile into i7 days. Yes. Ingapheli. So vele wayenenkinga yokuthi ibandla lakhe alikhuli. Vele uyasho ukuthi kunama professionals lapha yana onesi yini abanikeli bakhipha nje imali encane o10 rand. So yena unenkinga yokuthi unonkosikazi unomntwana ababili akanakelekeleki kahle. So ke uyacela ke ngomsizo and mayengena ungena uphethe iBhayibheli kanje Lapha kuwe. obonayo uzobona ngathi uzongishumayeza yabo kanti uzoconsult yabo. So ungamnika ke ngoba phela imithi mawuyifundiswa ufundisela vele ukuthi ingathi into mayifuneka ayikho. Yeah. Tholakala ukuthi baya ready khona uyayazi yabo. Sure. This experience. And into ishilo lapha nokuthi nanokusebenzisa even namathambo abantu abafile. Nano wasebenzisela for what bona? Ikakhulukazi abelungu. Yeah, so qala nje ngamafutha yabo kusebenza kabili. Kufuneka amathambo abantu abafile nama parts abantu abasaphila. Laba bayidudla ke babelungu kuyacheckwa i-background ukuthi une wealth engakanani yabo. Okay. So maye esibhedlela ezokwenza lento bathi liposuction. Liyokunciphisa donsa amafutha. Yeah. Asebenza ke lapho ke ukuthi azongena esigujini nawo. So lo muntu usaphila usavuka usakhulisa ibusiness yakhe. So mase ngenze lo munye naye ofuna ukuthi akhulise into zakhe. Khona alive obese. Okay. Nokwama foreskin yabona lokho kwamajwabu. Yeah, amajwabu yes. Okunokuba national nje kuthiwa kuhanjwa province to province. To bas encourage ukuthi asenze ama circumcision. Izinto ezitholakalayo lezo engene esigujini nazo. Yes sir. Ngithi uyazi ukuthi mawuvuka ekseni kunomchamo wasekuseni. Usuke umnomzane Evukile. yeah, so ke into yakhe mayilapha esigujini kusho ukuthi owenzelwa ngalesigubhu izinto ezivukile vele ziyavuka izinto salo. But yayibasiza kodwa abantu yona zo lezi babesizakala ndlelani. Angithi uyayikhulumisa lento. Oh. Yeah. Yonke into ifanele uyikhulumisa ngakunikeza umuthi wecala. Kodwa wangasho wena ukuthi awunacala. Alichithwe lecala. Yabo ama witness awaxabane wodwa. Angeke kwenzeke ungasho. Yabo. That's why iBhayibheli lithi the power is in the tongue. Yeah. Kodwa umahluko lana ke ukuthi kusuke kunama spirits aba employed aba assigned. Yabo because la ku earth la emhlabeni nje ipopulation yamademoni iningi ukudlula abantu. So mangenza example njengala ndoda le yayihamba nqunu yasemagadara yayinqamula ama chain. Yakhumbula ukuthi mayiba ne encounter noJesu uJesu